nominate nalantemo lena iculayo ungazi nokuthi ashothe namagamayo ungixolele ngale mbuzo ukuthi njeke nama ngisamfuna umdodalayo unubona ngesenzo ngisilelo thobo lomuntu otatshekayo chazelayo kathi action speaks louder than words ngike ngize kusha abantu abathandanayo ngibonise lolo thando nangithanda insizwe wamela yamagamayo umuthunywa zinkanuwo leluyeke ngeke sebenze lento lena wezamayo ekubaqeda besifazane baningi namhlanje usekhona abazalwayo ngokuthi uyangithanda ngabe uyazi kusho ukuthi nginalokho mina ngihambile ngibonile